awudlala lokhuzana la udlala ujive la simuza sokudlala mase sidakiwe wena awu kahle ngithi dane nedla sopla kamanje sopla mase sokudlala mase sidakiwe sesokho singasanakile yabo simuza umsithi azotho mbo ekhanda Okamfowethu iskini jean sakho asikwaleli. Hayi ngisathatha ikhini. Asikwaleli mfowethu ngeskini jean siqoka iskini jean sakho kodwa hayi. Siyongena zonke lapho. Hayi ngani futhi ngeza hayi. Wabona. Ngicela uzobonisa la ngiqoke imali in the jacket boss. Ngicela ubonise ukuthi imali in the jacket. lezi number boy Ngicela 6900 7,000 lo. ngiyibona ijacket yakuphi? awuthi ngibo Italian Oh yeah. Ebese mangiyala phansi ngenzeni manje sibani ikhavela bayivelkush ivelkush lekhavela Dubai mfowethu amakumgedlela futhi hayi akulona ikumgedlela leli yini lena istatue oy kamala statue lo ke le sebi statue lo ke wayini athi akasajump uJordan thana ngunyathele manje uJordan mina athi akasajump selokethe yes buddy yini athi uJordan akasajump sibani